Okay, ngiyakuzwa. Uthi wazama ukuthi ukhulume nami. Wasibona ukuthi ungibizela amakhamera kuzoxazulula yonke lento le? Ngibone kuyisona sizathu esingase sibe ngconywana leso ngoba bengingasazi ukuthi kufanele ngimise kanjani. Oh. Bengingazi ukuthi ngizoya kubani. Oh wow. Nakona nje lokhu sawukungiyanyisa. Usaqhubeka ngokuthi uyangiyanyisa nje. Uyangicika. Kahle nje uyangicika. Ingakho ikona lokho engifisa ukuthi sikhulume ngakho ukuthi ngithola ukuthi njengoba usho ukuthi ngisaqhubeka nokukunyanyisa ikuphi vele lokunyanya vele okukhona okungaphambili kuwena ngiloko engikuqhubayo mina ngoba isona sizathu leso ukuthi ngicela bona bangene njengabantu aba-neutral ukuze mhlambe ukwazi ukukhuluma uvuleleke sithole isixazululo. Nina bakashana kamenza yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPapa ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Ngaza kwethu siyathobeka kakhulu uthando nesineke nakho konke nokusinakela enikwenzayo. Siyazi ukuthi soon nilokhu nigijima nifuna ukusimama emcimbini siyeze emshadweni sisazoswenka sibe right. Khona Mama Defana ngana kwethu yaphela. Ngiyaphila noNdaba unjani wena? Hayi ngabuzwi. Hayi nami ngiyaphila Nkosi yami. Ukhuthabe yambukele Black Life TV ngicela ukubingelela ngokwamukela kulolu hlelo olubizwa ngokuthi Isongeso. I am uMlangeni uMagasela. Njengoba seshilo uKing Sicaka kwaluqa ukuthi uhamba nami. Mina ke ngimbiza ngoNondaba bese ngiyakhophoza. Nondaba. Ngendoda phela. Hayi suka ngiyadlala hayi. Yazi nje umuntu oshelela mahala. Ngicela ubingelele ubhuti sawona futhi. Yebo, Ngiyadlala ngiyasabona bhuti wami unjani? Sikhona njani sisi? Siyaphila. Ngicela manje ubingelele imbukelo yeBlack Life TV. Ngibingelele nakubabukela emakhaya ngibingelele nawe bhuti nawe sisi. Ngibonga ukuthi ningamukele ohlelweni lenu. Mhlawumbe ubhuti angazisho igama nesibongo emva kwalokho sobe sihlala phezulu kotaba. Kancane bhuti ungadini. Sikhona ngisawukulungisa. Ngishilo ngathi sibonge angaqhubeka ke futhi. Ngiyabonga noNdaba. Yeah. Igama usanelwa kaXaba. Wasanele Xaba. Mfowethu masibeke esitombeni ukuthi kungani la. Into edala ukuthi ngibe lana ngigcine nginibhalela ngoba nginenkinga kunesimo ngibhekene naso la ngihlala khona. Nginenkinga nje kunosisi khona endaweni. Engibonayo ukuthi into ukuthi la ibhekise kumina ingaphezulu kwamandla nisengengazama ukuthi ngithole ukuthi ngabe mhlambe inkinga ikuphi engathola ukuthi imoya yethu ayixhumani kahle ukhombisa ukuthi unonto ukuthi lexaki la ibhekise kumina angitholi ukuthi umsuka wayo uyini uwenza nenhlangana aphi nalosisi isikhathi esiningi. Isikhathi esiningi nje ngiqala ukuyinothisa lento emabandleni sengishintshe ngamabandla azaba amathathu la bengisonta khona mangisonta khona yini ngiyabona usekhona mefika khona kuba ukuthi nje abazalwane abanye sekunezinto information engeyona evela ngegama lami mention into eziningi ukuthi ipast yami une history ngepast yami engeyinhlanga ukuthi mhlawumbe sengumuntu ke waboshwa ya rape ngithanda ingane ezincane ngilala nabazalwane esontweni ngichaphaza ingane ezincane masesontweni Ayaqeda ngayo. so yes into beyenza kube ukuthi ke mhlambe ngalezo izathu ngibona engathi akusahlali ngiyabona abantu angisamukeli angisemuhle kahle senginamanyambana kubazalwane gcine ngishintshe lelo bandla ngiye kwelinye ngithi ngiyabona usisi usefikile futhi usezokhonza kulelo bandla futhi sesikunye naye qale futhi lezo nkinga ziqale manje kuvele izinto ngami kubazalwane ngibone sekuba yixongololo ukuthi usephinde futhi wabafika wabafida le information engesiyona ngami ngiphinde futhi ngibalekele sengibona ukuthi uma ngifika kwelesithathu ukuthi nakhona nangu sangilandela ngami na ake ngizama ukuthola usizo ukuthi ngabe inkinga ikuphi. Hayi ukhuthele bantu ngafa. Hakuthala sisi ngafa. Uyabhoreka futhi. Too much. Awungeke. Ngoba efuna ukukhuluma indaba. Yabona ukuthi bayingozi kanjani abantu bengakufuni bakulandelana noma ngawo kephi. And sometimes banomqondo ukuthi bakuyeke nje. Uthi umuntu uyasimama bese beyasho ukuthi nawo. Bahamba ukulandela ipast le abakwazi ukudila nayo bona. Niyalingana lo sisi noma? No asilingani useso samncane nje kumina. Samncane. Kakhulu futhi. Uzolengwa futhi udlala i1K. Ngasiphela I2K. Khona 1K. Ubhuti 1K nje. Ubhuti 1K. Nawo i1K. Kanti 1K into enjani? Uqala ngo19. Hayi sasiyezwa. Phela sizazi. Hayi Hayi funda sesi. 1900. Wena nje okay. Mina
What do you mean? What's up with you, my nigga? What are you Ngiyadlala saying? la mama. I-1K yo. Yini izulu okay? Oh, kusho ngazalwa before 1. Oh wow. Bukele Black Life TV ndoni imzile ku King Cha niqhubeke nama DM. Niyangibona ukuthi ngisingini. Ngicela bandla sizama ukuthola lo sisi obhizi landelana nobhuti. Bese sizama ukuthola ukuthi ngampela kwenze njani wawunigodima elebenyonyoba manje nomunye umntwana asimlandi. Ahambeni kancane. Hayibo. Sebathe uyabeka ubhuti nangu sisi. Hayibo. Sothini? Hayi asimlandi. Phinde sinamukele-ke ohlelweni lethu olubizwa ukuthi isongeso isigaba sethu-ke la sigoqa khona kuke sibone ukuthi kuyahlangana sikhuluma into epheleleni. Mamdebani sekhona? Yebo nondaba unjani? Ngithi hayi uhambe ufu uyabuya usafa. Wenzwani kanti? Mina ngiyakuthanda ukuhleka bafethu. Yeah. Kodwa okunye engikuthandayo ngomsebenzi wami ungenza ngikhululeke like uyi-therapy some sort. You know uzindaba zabantu igaxa uthuke and then uyifake kubona uzama uqhamuka nesolution and then at the same time you heal nawe ngezinto zakho ongayixoxile kodwa uzizwa seyixoxa omunye umuntu. Bese kungihlekisa ke kwenza wesi ngiyabona ukuthi no I love what I'm doing man I enjoy it. Sawona but okay singibonile but sawona dadewethu njani? Yebo, Ngiyaxolisa. All right. Yebo, ngiyaphila. Ngicela bandla ukukhulu ukuthobeka sandra sami ubingelele umbukelo we-Black Life TV. Uzobe usuzisho igama nesibongo mami. Sanibonani babukela emakhaya. Mina igama nguSipho Sethu akamthonjana isibongo. Okay, Sipho Sethu. Sipho Sethu kunobhuti ola eduze kwethu uyamazi? Uyobujwayela boss? Yebo, ngiyamazi ubhuti. Umaze lapha? Kuhla ngasekhaya kodwa isikhathi esiningi mazela emabandleni. Oh, nisonta ndawonye. Ngingasho. Okay. Bhuti wami, nangu Sipho Sethu usekhona. Ngicela bandla konke usichazele khona no King uphinde ukuchaze manje khona kuzo. And then sobe sisibona ukuthi mhlambe singenelela kanjani. No, sesiwami into edalithi ngicela into edale ukuthi ngicela usizo la sesingibhalele kulelu hlelo kwi-Black Life ngoba ngizama ukuthi ngithola isixazululo kubona kubukukoza kubhuti nosisi ngenxa yokuthi sesike ngazama ukuthi ngikhulumisane nawe ngesimo esikhona phakathi kwami nawe engingasiqondi ukuthi siza kanjani. Ngiyabona sengishintsha amabandla aza amathathu ngiyabona ngifika kule bandla ufike kulona kuba ukuthi ziyaqala inkinga kumina ukuchazela abazalwane into ezingekho ngami engingazi ukuthi zisukaphi. So sengiwashintsha amabandla aza amathathu ngaleso sizathu ngiyabona futhi into ukuthi elobhekiseme nithi ayincananga kwase ngiyazama noma ngithi ngikhuluma nawe ngathola ukuthi ayongamukeli kahle ukuthi sizama ukuthola ukuthi ngabe mhlambe ngakunyathela kuphi ukuze ngizehle ngixolise kuleyo ndawo. So isona isizathu leso ubona usulapha namhlanje. Okay ngiyakuzwa uthi wazama ukuthi ukhulume nami. Wasibona ukuthi ungibizela amakhamera kuzoxazulula yonke lento le? Ngibone kuyisona sizathu esingase sibe ngconywana leso ngoba bengingasazi ukuthi kufanele ngimise kanjani. Oh. Bengingazi ukuthi ngizoya kubani. Oh wow. Nakona nje lokhu sawukungiyanyisa. Usaqhubeka ngokuthi uyangiyanyisa nje. Uyancika. Kahle nje uyancika. Ingakho ikona lokho engifisa ukuthi sikhulume ngako ukuthi ngithola ukuthi nje ubusho ukuthi ngisaqhubeka nokukunyanyisa ikuphi vele lokunyanya vele okukhona okungaphambili kuwena. Ngiloko engiqhubhayo mina ngoba isona sizathu leso ukuthi ngicela bona bangene njengabantu abaneutral ukuze mhlambe ukwazi ukukhuluma uvuleleke sithole isixazululo ukuze ngazi mhlambe ngomngane ngona mangikuphi ngana ngumuntu angikho perfect. Ngingathini nje ukukubona yabo mangibona boso bakho. Ngiyanyanya ngokuthi mangibona nje ukuthi angihlanzi. Hawu. Kuthi angihlanze yabo nje njengoba ukhuluma ukuthi emasontweni mina ngenza ukuthi nokuthi sazoqhubeka bhuti wami. Hayibo. Kuleka ngisazoqhubeka noma ngabe kuphi if either uyayeka ukusonta noma wenzani kodwa impilo yakho nje kuleka. Matadewethu kwenze njani? Ubhuti uyangiyanyisa Hawu. Utshiwa King. Cha ukubona ubuso bakhe ukubona yena nje. Wenzeni yini ekwenza usinyanye umbuka? Angazi noma lento le ngingayichaza kanjani. Awuyichaze mfethu izame noma inganjani. Angazi ngayichaza kanjani. Kodwa nje ukukubona ngiyacikeka. Isho phela ukuthi uba yini. Kuvuka izinto zakudala.
sisi wami kuvuka izinto zakudala. Wenze njani? Kwenzakalani? Mangingachaza nje isitori. Like ngingathi ubhuti wami ufele umuntu yezwa. Mangimbona ngimfanisa nomunye ubhuti nje. Ubhuti wayethandana nosisi wami. Ngangina 6, usisi wami wayesekhulile nje. And lapho sihlala nosisi wami siba u2, ubhuti wayefika ngokuvakasha. Mayemvashele ubhuti bephuza kakhulu uphuzo oludakayo. So makemshaya usisi wami emshaya phambi kwami enginandaba ukuthi khona ingane lana. Ngisazovuka ngesikoleni angikwazi kulala, angikwazi kufunda. Makumele ngifunde ngoba umsindo bayashayana kumele ngikhuze angazi ngisamncane angazi lutho esikoleni. Ngiyalala othisha ngisakwazi ngisho ukubanaka. Ngoba nginaleya trauma leya ngisho umuntu engikhulumisa umuntu engithintayo nje Ngiyazwela. ngase ngine-anger kahle because ngiphendula noma isikanjani umuntu mayikhuluma ngimphendula noma kanjani nje yonke into enzalayo manje mangibona lo bhuti lo bayafana hayi niyafana manje kubuya yena isithombe sakhe nje mangimbona so ingakho ngenza zonke lezi zinto engizenzayo yabo mina ngiyahila ngaphakathi yabo sithi ngenza lezi zinto lezi nginkathi ezobuhlungu kumina ngathi ngihlukumeza yena. Lo muntu owenzalayo. Ngathi ngihlukumeza yena Yo, nje. nansi niyabona lento yokucopha lishiwo magasi alibaleka kangakanani. Ngiyayibona ke namhlanje. Uyabona ngizwa abantu bafunda iBhayibheli bethi lokho kwangehlela. Lokho kunehlela kwangehlela nami. Ilento eyenzeka kuwe bhuti ukuthi usekukholweni kodwa uyalingwa nawe and then unesilingo nesiseduze esiyigqajayo futhi ukuthi you are a wrong person but still senza into efanayo. Ngiyayizwa into yakho sisi. And ibhlungu because lento ya-install-eke ey'nganeni even abazali abalwa phambi kwengane ikhula inolaka kwabanye abantu kuze kube ngazi ukuthi le ngane iyahlukumeza kanti into eyayibuka kudala. So njengamanje ngibuye ngazi ukuthi ngesikhathi kwenzeka yonke lento awubanganabo abantu abadala okwazi ukukhuluma nabo sokhulile ukuthi this is what into eyenzeka ngisakhula nale mhlawumbe bakusize bakulekelele ukhule nje esengasekho usisuku wedwa nje. Yebo kunjalo bhuti. Ngikhule nje sengiyikhulela ngedwa. Now esontweni ubekwa yini yasonta or Hayi angisonti mina kahle inhloso yami ukuthi ngisonte la kukhona ubhuti so that ngizokwazi ukuthi ngimbeka amabala enkonzweni ngisho izinto ezithize ngaye ukuze ngeke mnandi abantwini angeke abe nogazi athe shiya lapho ngimlandele kahle nje angifuni ukuthi impilo yakhe ibe right because ngenkathi ngimosha impilo yakhe ngibone ngazi ukuthi ngimosha impilo yabhuti lo obehlukumeza usisi wami so since ngifanele naye bhuti wami usenkingeni angeke ngize ngikiyeke futhi mhlambe mangakiya mhlambe ngithola indlela ukuthi ngihile yonke lento kodwa ngibona ukuthi sangenzeka Mental issue. Thatha over sis. Mental issue bafethu ngeke. Yeah. Iyasabisa because ngicabanga nezinto engingazisho angiboni ukuthi uzokwazi ukuthi ayithathe. Ngoba I don't believe ukuthi khona umuntu ongasho kanje athi akuwena kodwa ngoba ufana nobani ngizokucekela phansi first time ever in my entire life. Before ukhuluma sis kuwa nasikhathi yenza lento semncane wawunayo into ukuthi mhlawumbe uyafisa ukupay revenge kulo muntu kodwa kushawa ukuthi i-age ayivumi. Yeah benginaso isifiso ukuthi ngakhona engingakwenza benginaso nje isifiso bandla. Ucwepheshe bafethu ngeke. A psychologist ayadingakala. Ngiyasaba ukukhuluma nomuntu ufaka umqondo osile kumuntu onomqondo ofile. Because usuke sekufile sekudinga abantu abakufundela ukurepair lo mqondo. Ngoba ubhuti ngempela la uinnocent akazani nasisi wakhe and usisi siyambona ukuthi demit like yabo kuweme kuyimoto mesothi nje beyond. Kodwa ngoba umuntu futhi uyaphila uyabona and uaware ukuthi lo muntu akuyena kodwa uthi ngizokwenza lokho kubhlungu for me ukuthi ngihile azame enye indlela ukukhilisha mama yeso. Yebo ngiyafisa mawukuthi ikhona sithandwa sami ayikho lento yenzayo ayikho amahliphi. And yazi sise kukhona abantu abadla amaphilisi amapain ukudamba down amapain abawezomzimbeni kodwa uthola ukuthi isifo exactly yasazi akafuni ukuyolashelwa leso sifo ngqo uzizwe ngcono uma ephuza amaphilisi kwangathi kuyehla nakusasa aphinda aphuza amaphilisi phinde kwehla
kodwa bakhona abantu angamlapha kwisifo permanent angaphinde ahlangane naso. So if ever sikhuluma ngabantu abakwazi ukululeka ngomqondo bakusiza, bazokusiza kule nto ekhona le ethi lo bhuti noma wazi ukuthi akusiyena kodwa sazoqhubeka bakulaphe kuyona. Because wona njengamanje uphethe ama-pain block, uphethe into ezostrike ngayo ubhuti uzizwe ungcono, but ubhuti uyalimala. At the end of the day, uma njengoba emdala nje uney'ngane, uzogcina egcineni engasenayo injabulo nephisi ey'nganeni zakhe. Ngenxa yokuthi manje uma ibona ingane yentombazane ubona ingane engazi ukuthi izomphatheka, kanti wena umsebenzisa njenge-pain block. So mina into engayisho njengamanje njengoba esho uMamlangeni, ayikho into ejina sobabili esingayenza ukuthi wena ukwazi fast ukuyibona lento, kodwa udinga abantu abayifundele abazohlala phansi badile nawe bakwazi ukululeka bakwazi ukukudirect ukuthi nansi bahambe nawe from age 6 until now. Because lento isithatha ibangeni, I'm sorry bhuti ngoba lento yenzeka kuwena nje uyingxaki yenkosi awazi lutho izele esontweni ekhonzela but uyithola usunento. Akanoma ngizothi isilingo noma ngizothi yini noJesu akazalandelwe kanje, kodwa wena nje unawe shaqo. Hayi kungishobela impela. So since usuyizwile le ndaba kadadewethu omncane uthini? Hey, kona-ke somehow ngizizwa ngina ukuba relieved kancane ukuthola ukuthi kanti vele kanti akukho engakona. Ngoba i-concern yami bekutheni njengoba ngiza kunini ukuthi mhlawumbe kukhona azokuveza, mhlawumbe kukhona umlando ongilandelayo oqondene ngqo Okay. nento ukuthi like I hear you. kumina Yeah. ukuze ngikwazi ukuthi ngilungise lo monakalo. Sure. Ngoba phela nami ngomuntu masambe 100%. emhlabeni Yes. siyona 100%. Yes. Yes. so benginalo ukuthi nami izongilapha kodwa ngiyathola ukuthi inkinga kasisiyayo ninkulu ayincananga futhi ke angeke ngithi ngizombeka icala yize sekungihlukumeza isikhathi eside nami lokho of which nami into engingayenza ukuthi nami ngizama ukuthi ngithole i-counseling kulokho kulobunzima engihlangabezane nabo ngesikhathi yene-event engilethela le misdirected engayakhi ibheka kumina kungafanele. Ngoku-understand isimo ukuthi lento abuya kuyona izinto esengingazibona nami umuntu nje obekhula. Ngiyayiqonda inkinga abhekene nayo ukuthi ngangaze ngicabanga ukuthi into engaba ibheke kumina ngelinye ilanga. Khona into othiwa wengayo kodwa uma ingakazi uyi-experience uyibuke ngathi uyinto ekude kanti into ezokwenzeka. So ngiyangimangala nami ngiyakhula ukuthola ukuthi awu kanti impinga ibheke kumina nje angenzile lutho futhi uyisholo yena osesangona ngalutho. Of which nalapho ngiyazwelana naye nge-trauma expose ke kuyona ukubuka usisi wakhe ehlukumezeka. Inesimanje kugcine kuyimina-ke ovunayo izithelo zalokho. Kodwa njengoba niveza ukuthi khona abantu engingabathola like counseling psychologist bangenelele bamsize. Ngiyakujabulela lokho ukuze abe right naye ngoba umuntu osamncane akhule nepeace naye akwazi ukuthola leyo closure mhlawumbe ukuthi uzoyithola abe right ngoba iyamlimaza naye empilweni yakhe lento nami ngizokhona umove on nempilo yami kahle. Kuyezwakala qaba. Amdebani? Hi. I'm happy ukuthi iphathi yami happy kuyona usubhuti yazana noNkulunkulu so kuzoba lula kuyena uqola because you understand and the experience yakhe empilweni kwababona abantu bevelelwe lento so that shows immaturity kuyena and wisdom so siyambonga uNkulunkulu ngalokho. And wena sithandwa sami you need help ungiphatha kambi ngathi ngakhaga isikhathi eside yabo kodwa I strongly believe ukuthi uNkulunkulu uzokusiza futhi yabo nje ukuthi uyasonto manje sekuyisikhathi sokuthi ungasonto uNkulunkulu uzokusiza and lento yenza izolimaza wena ngiworried ngawe kakhulu because uyenze kumuntu okholwayo imagine ukuthi uyenza kumuntu ongakholwa abusufile because muzomlandelela kabili kathathu akufaka imithi or akubulale nje akudubule ukuthi ukhathele lo muntu lebemlandela destroy impilo yakhe understand leyo so kuko konke odlule kuyona I'm so sorry ngifuna understand ukuthi kwangayona ifault yakho and nalokwenza sisi wakho I'm so sorry usikwenzeka so unfortunately impilo efanele iqhubeke phambili ungalimaza abantu abangenacala yayibo lonto because kusazobuya futhi kuze kuwena kanti ade uthi uyalungisa yayizwa lento engishoyo fanele uyigade lento yokuthi ungafike ube victim ugcine ungafike omunye umuntu abe victim ugcine wena ukuwena futhi victim ya understand lento kule situation even if lo bhuti mekuyena uqobo lwakhe ngabe sekuwena victim kodwa understand lento engichazayo sekuwena manje ayisayidubula sense at all noma ngabe kuthiwa kwenzakalile in front of you and this was the right guy owayenza vele kusisi wakho leyo nto okwezinye izinto fanele uthi nje let go and let God ukuthi take care of lezo zinto ngiyakutshela uyakwazi ukwenza lokho besides ke wena udinga usizo mentally umoshekile kwangampela angiyiboni nje mbukelo Black Life TV ngishaya
uKing ngibe ngazi ukuthi uKing akuyena umuntu efanele ngabe ngilwa naye, kodwa ngenxa yokuthi ufana nomuntu owancika ngithi ngiyamlwisa, ngize ngikwenze ngingamzonda mhlawumbe, kodwa ngize ngithi action, hayi, that requires ilokhuzana osizo lwangampela. Mlangeni Makasela, njengoba sengishilo kubafethu, mina ngicabanga ukuthi King siyahamba. Thank you so much for watching this episode till the end. Siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. We out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akhathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.